Bonani la kuWantshophakama, nibingelele sifundo. Igcokama Elisha selisungule iSIM card yalo libambisene noVodacom. Njengoba ubona nje lapha mbukeli wethu, u-red no-white. Uzokhumbula iy'mpahla zegcokama Elisha kuba u-red and white. Okusho ukuthi lento iyahambiselana uVodacom negcokama Elisha. Uzokhumbula igcokama Elisha line-app yalo eliyigcokama Elisha. Ukuthola yonke into yegcokama Elisha kuyo leyo app. Okukhombisa ukuthi uyathuthuka umfoka Manqele kwezokuxhumana kanye nezobuchwepheshe, ngoba ubona nje eseneSIM card yakhe ethi yena ebhalwe igcokama Elisha ebambisene noVodacom. Uzokhumbula kaVodacom igcokama Elisha liyinxusa lakhona. Sicela nje mbukeli wethu, sho umbono wakho ngalolu daba. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Nisilalele mpalamane mlo Mina miyako tu Isiyoza lukasha banye wena mlo